Sambe no. Sesifikile esikhathini sonke besikade sisilindile salomcimbi. Mhlambe ukuchaza nje kancane. Makhona okhulumayo eduze kwakho ngicela ukuthi umthulise ukuze kuzwakale. Okay. Sifikile bafethu isikhathi esonke isikade sesisilindile. Sokuthi kube khona ifinal ukuthi sazi ukuthi le trophy ye Germany into soccer iya ngakuphi namhlanje. Kodwa ngaphambi kuba siqhubekele phambili ngizocela ukuthi lamadoda amabili aseduze kwami uKhuzani o representa Indlamlenze production kanye no Big Zulu weKabi Record kube khona nje amazwi abawadlulisayo ningayikhulumi lenkulumo enifuna ukuyikhuluma manje aniqala nikhulume nabantu qala bhuti omdala kuqala bani akafuna ukuqala bambikelele mfowethu ayayo maskandi ayaya FIFA ngomaskandi FIFA sawina bafana sawin Heaven siyabonga bafowethu siyabonga kuona wonke umuntu othe wafinyelela la sosifikileke esiphethweni sendaba besesesiqaleni sendaba sasesesiphethweni sendaba manje la khona kuzomela kucaca ukuthi iyiphi genre enamandla iyiphi genre phethe inkunzi lokho kuzocaca khona la emzuzini ngemngaki ukusuka la siya phambili engikushoyo ngithi asazi ukuthi yozala komona ihlangana esikhaleni kwaNtombela Oi hip hop hip hop FIFA hip hop Siyaba sabana sakwenza last year sisazokuphinda nakulonyaka ayikho into ezosihlula uthi uKhuzani ngibuza ukuthi abalandeli ubathathaphi nabuya bezwe nje azange zogida ingoma phela la bawina last year siyavuma kodwa namhlanje indaba zama past tense ukuthi ngo1989 kwakwenzakalani sebenza ngento yamanje kodwa umlando ngeke ubalekise umlando yohlezi ukhona into nje khona njengamanje hip hop into ekhona njengamanje sishaya umaskandi siyadlula ayo maskandi yeah ayakhale okay ngizocela ukuthi kusondele umama uNomfundo Mcoyi ngapha wecebo lethi group ngizocela mfowethu umnikeze i-microphone ngizocela ukuthi ma udlulise nje amazwi kubalandeli sibonge nangesupport ma. Thank you so much. Oh, okay, siyabonga kakhulu sicebo lethu ngiyabingelela estadium sibonga ithuba zokuthi sibe yipart yalomdlalo ebaleke kangaka. Siyajabula nje ukubona ama-artists 2 years with COVID. They struggled, but they are coming out strong. They are coming out. Abadabukisi kumnandi kuyabonakala kuyabuyela endaweni. Sicebo lethu group, we are going to be part of this event. Siqalile ayakusamiwe siyaqhubeka sibheke phambili sizonisupport. This is going to be bigger. Esikubona manje hayi kusayisiqalo. Kusayisiqalo esikubonayo. Akukhule kuye phambili sifuna more of this. We are part sohlala sikhulume imidlalo iqhubeke ikhule. Siyajabula kakhulu ukubona ama-artists ejabule from ubuhlungu bonke aphuma kubona. Siyabonga. Shine izandla bakwethu. Ngizocela uTiz we-Allied Consortium naye adlulise nje amazwi esinye seyiponsa lesi. Sanibonani. Ninjani. Okay, as Allied Consortiums, we are very grateful for this opportunity. Siyabonga to Jamming to Soccer for providing the event lesukuyo today. See, Allied, we specialize in oil and gas, real estate,
And we are available, and you can reach us on www.ellightco.co.za. Cela sixhumane nathi sizokhona ukunisiza. Siyabonga. Siyabonga. Ogcina sicela ubaba uJohn Biyela weScore Energy Drink asondele ngapha ngokukhulu ukuphuthuma. Baba John Biyela sondela baba. Sondela baba, sondela baba, sondela. Thudla bafehle fehle. Isitudla bafehle fehle. Sanibonani. uJohn lo wakaScore Energy Drink. Ngithi nje ngibonge ukuthi nifike namhlanje. Nathi siyajabula ukuba part of i-tournament engaka. Ukuyibona nakhona seyikhula seyifika la ekhona nje sijabule kakhulu. Sicela nje nani niqhubeke nisupporte niboyithenga nasi iScore Energy Drink. Nizosithola lapha eSpana seBoxer. Nakamayimayi sesikhona. Asibangeneni ngibonge. Siyabonga kuzo zonke isponsor zethu Department of Sports and Arts and Culture, ITEL, Cebolethi Group, Score Energy, naye ke uAllied. Sibonge kwiGqom the hip hop, sibonge kuMaskandi kanye namapiano. Ayaya Maskandi. Siyabe sabana. Ayaya hip hop, ayaya. Ayaya hip hop, ayaya. Niyabe sabana. Siyabonga kakhulu akhale. Angathi ningi hip hop la. No siyabonga. Ama team ke azongena kungekudala iqale ke ifinal bafowethu ngahamba niyoviva. Siyabonga. Asambe no, Asambe no, Asambe no, Siola le pete, Asambe no, Asambe no, Asambe no, Siola le pete, Asambe no, Asambe no, Asambe no, Asambe no, Asambe no, Asambe no, Siola, Siola l'espete, Asambe no, what, yo, Asambe no, Asambe no, Imithandazo yethu Nkosi
Nafuna hamba kuwe Mina tshela yena no Yena cabanga mina bamba lutho Mina thatha yena yisambuku Tshela yena ngalesuku Tshela ndoda yena flex Tshela ndoda yena flex yeah. Right, ke sesifike ke khona ke leso sikhathi ke manje la sifike emdlalweni ke la wamanqamo umdlalo ke la odlalwa ke manje la ama finalist okuyona lapha ke iqembu ke le hip hop neqembu ke leli ke lika Maskandi ke it's a crunch game ngoba ke ngonyaka lapha ke ofile lamaqembu ke adlala ke futhi omabili ke yawina ke hip hop kusho ukuthi ke amaqhubu asibone ke nje ha goalkeeper cishe ke owenza ke la umhlolo sibo cishe ngaphela waba nenkinga Joshua uyalimiscalculate ibhola malisemoyeni inkinga kabi yebo sibone ke lapha ke ukuthi ke hip hop iyafuna ukuphinda lokho eyakwenza ke lapha ke ngonyaka ofile iqala nje lapha ngesikhulu sivuthe ngibona ke nangi lapha insizwa sayo ke la uMaskandi sobona ke la ukuthi ke zihamba ke zishona ngapi uqalile ke lo mdlalo yena lapha ke ukhuzane insizwa ke into enhle bakithi into enhle idinga ukunconywa Awiyo impela mangethe ngiyabona into engaqondakala impela ukuthi mabe ingenzekanga bekokwenzakala ini engafika idlule engidlale kabi leyandoda ubani yena lo ganga ngabantu useyena uJunior lapha ke ukhanye sobona ke la namhlanje ukuthi ke isimo sihamba kanjani ke okuhle nje ukubona injabulo ukubona isupport yabalandeli ke bemculo eNingizimu Afrika befika ke lapha bezobheka bezolikhuthaza ingwazi zabo abone uNtshatha ukuthi ethiyaveza lapha umfoka Ngobe alangavuma ibhola uqalile ke umdlalo lo wayo lapha ke i-second semi-final noma ke la engawuqedanga eyawaphuma ke la ngesome sesibili ke ake sibone la ukuthi ke ubani namhlanje abazovula lapha amasango uTipo Touch lo ongenile umsakazi weMetro FM ufaka ujezi number 9 kweze hip hop kanti ke ungelo V uye ke ophethe ibhola njengoba ubheke libheke kuKhuba noKhuba ushaya iphasi emnandi kakhulu shapha kathi uMaskandi Joshua walibeke nethini uMaskandi Joshua akagayelwa mphako abagayelwa mphako lapha ke abayo lapha ke uMaskandi okusemqoka ukuthi lapha ke bazokwazi yini ukubambelela enye ke inkinga lana ke umdlalo lapha ke uqala nje kamnandi uqala ngalo lapha ke igoli
lapha ke sibheke la ukuthi ke kwenzekeni abafana abadala kube khona ukushayisana lapha amadoda ke mabili Ivan nawe lapha ke ushonga ujersey number 2 othe walibeka lapha phakathi kanti kade ngibezwa bela ithaneleni bathi into ezosiza kulomdlalo ukuthi sisheshe sishaye igoli bekusho uDerek Spencer okuyena oqeqesha leli qembu lika Maskandi usuka le eshowe ezefikela angithi ke iningizimu Afrika yonke le ekuyona ha ukhotho cishe lapha ke ligwaze ekhaya noma nje obengalithinta lebhola bekungenzeka lapha ukuthi lingene njengoba ke esho lapho Ivan ukuthi iqembu ke leli ke liqeqeshwa noma okuyena ohlezi ke ebhenchini uyena lapha ke uDerek Spencer ewadlala ke iminyaka eminingi kulona iqembu ke lamakhosi ngibe nenhlanhla yokungena lapha ngibone uSibo Fokholo ucoach ekhuluma nalo iqembu lakhe elikhumbuza ukuthi sidlala i442 eluleka futhi ukuthi lidlale kanjani wabakhumbuza ukuthi bayawudinga kakhulu lo mphumela njengoba udinga kakhulu lo mphumela kufanele ke benze sure ukuthi abenza amaphutha shothi abamzwanga usizwa ke uRashid K kanjalo ke noZakwe ama hip hop artist kanti ke ureferee bethu namhlanje kuyona la umdlalo wama final ngibona ke insizwa ubafana mfokamsiya esizwa uHaram Kwena kanye noGiven Mabasa bese kuthi i4th official kube uPatrick Makamka yebo ke sonke la isimo ngempela ke sisezingeni ke eliphezulu bone abantu kwenziwa konke kuyadlala ibhola umculo uyadlalwa bayagida bayadansa okuyinto enhle sibo kuyinto enhle kakhulu ngiyacabanga ukuthi lento mangiyibuka mina Joshua iyogcina isiyenziwa emazweni onkomhlaba ngoba ibhola lithola li-advertisekile kanti ke vele ke Joshua ibhola linebhadi wonke umuntu wesilisa ucabanga ukuthi uyalazi manje baye bakwenze lokho ngokulikhuluma obona nje manikhuluma ngomuntu ngebhola uzuyicisha imoto niphikisana uzubothe ngaze ngamosha isikhathi manje balidlala ke manje ngicabanga ukuthi bonke abantu bazoyijoyina lento yebo it's a game of billions imawukhuluma ngomdlalo ke webhola umdlalo ungabuka na umuntu okhuthele nemidlalo elishumi ngelanga ungayibheka ungakhathala ibhola alidini umdlalo webhola omunye nje ke umdlalo emhlabeni owaba ngenye la indlela manje ke nasuthathe ke ibhola Ivan ulithatha uhlanganisa nomculo kuphuma enye into ubisi lwento ngimangale kakhulu mangibona inqwaba abantu abazikhulu zebhola ngisho imarketing yonke eKaizer Chiefs ila bayabuka la ngisho uJessica Mtawongi ampeleni uqemiso Mtawongi ukhona la indodakazi kaKaizer Mtawongi ibuka lemidlalo mana ke Ivan ngabe bazobheka ukuthi mhlawumbe abaculi benze njani ke asibone kodwa uqala ke ibhola bekuyona lapha ke uMaskandi bethi ke lapha ke ibhola bebelizama bekusenzo ngapha ogqoke ujersey la unombolo 9 obeke ibhola lapha ke ku D line ngempela lasesihlangana ke naye lapha lensizwa ushonga kodwa ke ibhola ke laphuma nje eceleni ke kwamapali nokubheka Ivan uma ngabe kusuka njenge ikhulu baku marketing ye Chiefs uqemiso mhlambe ukuthi aza abe khona la ukuthi mhlamba ngabe ukuthi una amanye ama-artist noma enye artist mhlambe i-favorite yakhe noma mhlamba ngabe kukhona azokubheka ukuthi bakwenza kanjani nangu Tjata hey bebekile ke lapha Tjata hey uMaskandi Ivan uconnecte kahle namke lapha ke futhi yona insizwa ewukhuzane hayala le ntwana yathi hayi ubaba kaValdo yathi hayi mana kancane musukela asiboneke lapha ke bekuyena lapha bekuyena lapha uLungelo V lapha ke uJersey unumber 13
kade sikhuluma naye uLungelo V ethi uyaqala ngqa empilweni yakhe ukudlala ibhola ukuthi abathole sebemayithinta ibhola bathi V. Yebo, uthi ke kuyaqala uthi uyezwa manje ukuthi ha ufaka ingcindezi engakanani. yebo, sekufanele ke manje lapha ke enze azama ukwenza kahle yena lapha ke umfana omdala uyabona lapha ke abaqulu bayaphila ngendlela lapha ke abadlala ngakhona bagijima futhi umdlalo ufast intosho uvulekile mabe attacker kuyasabisa awubheke nje naleli lithuba eceleni kwebhali uJunior Khaya hey kunzima la kungcono ngoba uJunior ukugxeka into ukuthi uyakwazi futhi ukuyenza lapha ke afuthi usuke ngagxeki uJunior Khaya ukuthi into uyibeka njengoba injalo iqonde iqokane uthe kumina uJunior Ntshosho mina abantu abaningi bocabanga ukuthi nginenhliziyo embi nginenzondo mina mangikhuluma ingqondo yami ihamba phambili amagama alandele ngemuva yebo lo mdlalo ke lo angathi izinga lawo liphezulu ngempela ayabonisa lapha ke ngempela uyabona futhi enye into enhle la ukuthi ngisho abafana abancane njengaba abafana laba bamapiano nabanye abafana abakhona nababukelayo la online abafana abancane bayafunda bayabona ukuthi ke kwenziwa njani impilo injani akusho ukuthi na umculi kuphuma emlonyeni sekufanele ungabi njani bafithi labantu kakhulu ngiyabona iyashintsha i-hip hop phuma number 15 ngene number 13 phuma number 7 ngene number 11 no King X bamsheshisa basheshe bamkhipha uBlackie ke lo faka number 6 ongenayo naye njengoba ubona ama changes ayashesha naku Tipo Touch bayambiza bathi hayi akeze ngaphandle naye ngoba ayikha madoda asifunde ke siyibona la ibhenki lisho njalo manini ke ebholeni kululento ukuthi umdlalo ungasamniki no 10 minutes ubusiyamkhipha engalimele la kudlalwa la kuno 100,000 obekiwe la istake bayakwenza i-T-bag bakufake bakukhiphe i-T-bag phela mawenza itiye mase liwashintshile amanzi uyalibukhipha madoda cabanga ukuthi akusiwushonga lo bambizayo ngoba kuzongena uyashintsha uMaskandi uPrince Maskandi oshintshayo yes waphuma number 15 nakhona kungena number 5 abathandanga indlela ebebemthatha ngayo ngejubane ngale uphondweni lesokunxele bafuna ukuthi bayiqede leyo nto uthandazani lo bambizayo abamkhiphile abamaskandi bonke bayashesha lezi nguquko ezenzakalayo zenza kufanele impela ngoba wonke umuntu uyawufuna lo mdlalo njengoba ukushilo Mangethe ukuthi umdlalo wamagugu lo hayi ngicabanga Ivan ukuthi sekuzoze i-coaching staff yenze iphutha manje mawusubakhipha kangaka masinyane nje mnike phela noma 10 minutes nje umdlalo uyadlala cha ngeke kuyagijinywa kakhulu la Ntshosho akudlala njengoba ubone nje uMapetsela ethola inkatha ayikhona yafika leyantona yafika kuqala ngejubane laphana Mapetsela bethu uzama ukuthola lapha ukhuba shuthi walibeka kude naye lo mdlalo Ntshosho ngicabanga ukuthi ngisho kwesinye istage esiphezulu khona imidlalo engekho nje ngesasasa nangetempo nje uyabona ukuthi kudlala abantu ozuzu ukuthi ubasabela ukuthi kuzodingeka abosizo lokuqala basebenza phela labantu yebo okuyena umuntu ngempela othandwa inkundla yonke lapha uNgelo V uyena ke ngempela lapha ke nakhe banja uye inkundla uyayizwa yonke lapha ke iTV ayabadilivela hayi kodwa angenze khona kuyibhethi le sizwe ukuthi uthe imali ikude eshwa ipenalty hey wasilami angani yangizonda kumanje Ake sibone ke lapha ke angathi uMapensela
lafana bafunele isibili nampa ke bathola ke ikhona abayo lafana ke uMaskandi uyena othe engena nje la igame yabo yasheshe yavuma laphana ke bahlangana masinyane uMapensela ke vele unjalo ke Joshua uBig Zulu wasenda ivoice note ethi nje uMapensela ithini ingoma yakhe uMapensela ngimfuni la lo muntu phela iqinisile akanayo ingoma akanayo upikiwe lo muntu hayi kodwa uyena umuntu oyinkinga la manje ke nanso ke indaba ngoba ama rules basofana Gelovic uzobulala abantu lo kufanele bamthande uyabona ukuthi konke kwakhe kunithi nje umfana wakaNongoma yena akhuphile lo manje funeka abafana abano 17 18 ibholeni manje hayi kodwa washo kudala ukuthi ibhola into eyingaka kulungile adlale nathi la asiboneke lapha ke uzenjani lapha uchata yabona ubane unaka waphenduka nje ukuthi ipali lingapha cabanga into eyodwa uyayazi into yodwa ukuthi ngeke ukore ungakhahlelanga if you don't shoot yebo uBig Zulu ke uqale ngaphandle Joshua futhi bafihle induku ebuqubeni le game isazoshuba ngoba uzokhumbula ukuthi kusakhona uMustafa uCasper Nyovest isithandwa sabathandi ke behip hop indlela hayi bathi kwifinal cha impela akekho nje ubona sekukhona uTibo Touch naye uTibo Touch oshaya imizuzu embalwa bambiza ngaphandle hawu yabona la uma udlala la ngempela kuleli bhola kufanele phela noma urecord ingoma manje uke waphethinanga lapha uvi nansi through ball uNtshathu obuyekile hayi khona la lijuba uke lo V egugile njalo Josh kuhla kwenzayo yabona oJoy Roy mabegijima kangaka bezophunga amapali ela uTshatha ela ubona ukuthi bakwalifica qala konakele kusho ukuthi bonke umuntu uyayifuna le mali hayi bonke bayifuna ngiyabona nemali Ivan kodwa ngicabanga ukuthi badlalela isithunzi sabo ukubona kukhulu kakhulu la ngempela abadlali abalama team ke omabili breaking rights yayazi lonto uthi ke njoba udlale ngonyaka ozayo Ivan 12 months onke sikwazi nje ukuthi sanshaya nini hey kodwa bonile ke la ngaphandle khona noShwi nayo isicukuthwali ubuka umdlalo nomcine kusela umcine kulokhu ukhona selokhu nje bedlala kulokhu ukhona uyabuka nje ikhona ke ingxoxo yenzeka off camera wona wabona amaqembu ePSL uBig Zulu lapha phansi ku touchline kube uSjava uyabona ukuthi khona into ekuphikiswana ngayo abaphikisani bodwa awunayo lentwana idlala ngomuntu omdala iyamfunani lentwana uNtshathu imbonile ukuthi umi ngeyithende hayi usalisusa unyawo phansi kulesi simo Joshua maka kubona nje ukuthi isithende siphansi hayi ubusalisusa unyawo yabona kuthanda ukuthi ke kubenzimanyana kwabanye abadlali ngoba amajezi bashintshana ngawo la kodwa ke ngempela ke umdlalo izinga lomdlalo ke liphezulu laphana ke kamnandi kabi ngeke usho ukuthi ke akusiba abantu abadlala ibhola ezingeni eliphezulu okwabo umusic benza music asiboneke laphana ke ungelo vip ubenikeza laphana ke insizwa lapha uSenzo gqoke jezi number 9 ithi siboneke la ukuthi ke kuhamba kanjani abafana la wenze njani laphana ke usehamba yonke inkundla ke manje uJunior uzama ulaphana ke ukwakha uqinisile la urefa bayiwisanga le ndoda engu-1 too short
kodwa ubonile inhloso yomdlali weqembu leli ke lika Maskandi ukuthi hayi ngoba Josh icala kukhona isu engilibonayo lapha ulokhuzana ihip hop ngathi ithe Maskandi khiphani induku zenu zonke siyibona bayingozi labantu abangaphandle o-AKA o-Sjava o-Big Zulu basengaphandle bama-substitute khona vele nalawa futhi asefakiwe benze kahle Ivan ngoba ngicabanga ukuthi abafana ababafakile bafaka abafana abasebancane abasheshayo okwamanje bafuna ukungena bona mhlambe sekumnandi kodwa ke sekuhlupha ke manje ukuthi ngoba sekusebe nesikweleti kakhulu ngoba futhi ke mabenza kanjalo kulelo sokhuluma ngalo Ivan bagade ama breaks ukuthi ngoba phela la kuMaskandi unto encane ngiyabona ungaphandle ungaphandle unto encane ukhosha ngokwenza kwakhe nayo sengaphandle ngiyabuza ngithi awuntethu ubuyireservile egemini yokuqala nakuleyo reservile uthi hayi ngizofika sengizoqedela umsebenzi baba kaValdo uLindo baba kaValdo uyambona nje lo mfana ongunombolo 4 uLindo baba kaValdo Lindo baba kaValdo enzani ubebangwa lo mdlali lo ngoba angazi noma bekuthiwa kufanele adlalele uTira yini uBig Zulu awashaya phansi konyawo wathi ngeke la ngafana ke uReji lo liyabhala ipensela manje mfana wetayela badlala kahle kakhulu ke nangi futhi ke la bathi ngelo V la abalandeli futhi angathi uyabezwa kwayena abalandeli lapha na ungelo V konke akwenzayo bayakuthanda uyitholele nje ikhaya la eMill Park kukubo wenze nje kwaye kaNongoma la indlela akhululeke ngakho ngoba nje abantu bamzwa ngaphakathi yiphi ingoma adume ngayo ungelo V yebo baba hawu ziningi ngizokutshela nje khona manje okay baba ngaphandle kwengoma lensizwa iyakhangisa inqephu ngaphandle kokukhangisa inqephu uthisha Maskandi uthisha asiboneke la abafana wayifunda ugoalkeeper Joshua wayifunda uyalamlela ukuthi la mangeke ngama ngoba wadelaya 1 second konakela hayi ibhola lelo uphambana nalawo uthini ureferee free kick wenza kahle SK mfowethu cross angathi imhlungu nje inhliziyo yakhe hayi ufuna ukuyini ufuna ukuyina ufuna ukuyina ngiyabona vele angibadliwe bakweleta inhliziyo yakhe ngiyayibona ukuthi ayisekho kuye ilapha kulento yenzeke egroundini into ebhlungu Joshua phela hayi ukuthi ubuka abantu abala kuphela laba abaningi kangaka khona izinkumbe ezisemakhaya ezibuka online ebheka nawubheda alifihleki lolu daba ya inkinga ngathi kulongizwa lapha maningi amagama abamqambe wona khona labafana labeSoweto nakwezinye indawo nakwezinye indawo malokishi la kuthiwa mawugqoka impahla ezinhle bese udlalisa ngazo uSK bambiza ngesikhothana nayile free kick ubefuna ukwenzani le ndoda ubefuna uhenga igoalkeeper ibimbhala nje straight ibuza imibuzo ayifunanga ukuthi mhlawumbe kuze kuvela abantu abazoyiphelezela ngamakhala lo Tjatha offside lapha uTjatha uyabona ke into engayikhuluma la Joshua khona into eke yenzeka uPep uyamazi ngiyazi uPep umthandisisi uPep unokushaya abantu abaqede nge-false number 9 uthe mebona ukuthi kuyashuba ngoba ifootball ke khambe uyidinga ifocal point ukuthi abantu abadlala ama position abo wafuna istriker nangefuna ukusayina uKane la season wagcina engamtholanga ezobetholeke umdlali lapha kodwa into engifuna ukisho ukubaleka kaTjatha la kuMaskandi noma bangenzani ibackline ye hip hop
kumele bazi ukuthi kunejezi eliyelo ngemva kwabo. Usedla lapha mampensela, usadlala i-left back noma? Ubani? Upensela ugcwele yonke indawo. Ungala manje. Yaqala ke kule mdlalo Shuku baba uMaskandi ucindezele isuka kuze cishe kuyoshaya half time. Bamisele abafuni ukuthi baphinde okwabenza la ngonyaka odlule. Balivile leli joka ukuthi ufakwe ijoka u12 months onke ngaphambi ukuthi uthole ithuba lokuthi uziphindiselele. Hey kunzima nje. Uyabona phela uqina ndoda. Nanokuthi ke Ntshosho njoba kunje konke kakhulunywe uIvan ukuthi yebo labantu namadoda asenkundleni nala eMill Park inkinga yawo enkulu igama nepride iyagender yonke ikubona basikahle ukuthi unyaka uyophela nini sidlo Maskandi noma noma sidliweke hip hop ifuthi kuyobe isisiphinda khona kade bebuza nje ukuthi njengoba kade ebusuku kuneshow engaka kaMapholis bebezodlala kanjani laba bamaphiyano kodwa ngoba abantu baningi abafuna ukudlala Shuku sengiyacabanga nje ukuthi abahleli mangingathiwa bathi hayi ke moyithimo ehlala egcineni uyaphuma kuzongena abanye kungasho makuthiwa kwenziwa kanjani mangathiwa abahleli njengoba ihlala iyi-top 4 bathiwa hayi uyithimo ehlala egcineni siyabafaka-ke laba abanye uzokulindela ebhentshini bathi ugoalkeeper wenza ushaye ubesengaphandle lapha lokhudlana ka-18 ugoalkeeper ureferee ke uyamphanisha ke ngokuthi abeke i-free kick against iqembu lakhe kusho ukuthi ke laphana ke ugoalkeeper ke lapho ubambe kahle engaphakathi wena ufuna ukuba famous and necessary engaphakathi ka-18 hayi put the ball down Marcel Sousa ulibambe kahle Marcel Sousa waphuma lapha ngaphandle kanti ureferee yambona nomuntu wecamera uyawushaya umsebenzi wazi nabe ngisathi ngiyamkhipha ejele le free kick imbi ke Ntshosho kweminye imhlaba iyaplakwa le kodwa kunendodelele phansi lapha abayinakile ngoba basayofuna okudliwayo ngala ngathi uPrince Zulu simile lapha noJunior Khanya manje ngathi ufuna ukuthatha konke ufuna ukugeza igama lakhe ngoba ku-social media uhlale eyixoxe into indaba yabantu abakorayo nabangakori bayambuka-ke hayi besengaphandle Ivan bengaphandle phela ngenyawo zombili ngcono nangawe uphume ngalolu ubani ulapha ubonile qinisile Ntshosho qinisile nangu la ake sibheke kuqala le Zulu nangu AK ke manje AKA udlala ke i-right back lapha indoda mhlambe ngesikhathi kusengasho ukuthi usuyaboza kodwa ingoma nje wonke umuntu kufanele anikeze ithuba ithintekile le ndoda ephumayo ngoba kungena abosizo lokuqala kusho ukuthi yabona ngeke isaqhubeka ngoba awukwazi ukuthi ungadlisela iqembu mawungazizwa kahle ephuma la kuyashisa lapha Ntshosho sibheke nje le free kick ayike lapha ke ithuba libahlulile abafana ke bephoba hayi kodwa ke hayi ngeke babambelele kulokwabanjelela kuleli goli kuze kuyovala zikhona ihombe ezinhle zokuhlasela kwabo kodwa ke nabo abadefendi kahle kwesinye isikhathi njoba ade ngibuka nje ulokhu ukhuluma no goalkeeper nje njoba eze unoPepe Mkhuza nje usedlala isweeper kaze kwaye kathathu Ntshosho njalo ibackline yakhe ebona ukuthi ayikho endaweni right njoba ubona nje kule free kick bacishe balimala uJunior Khanya nje beshaya icrossbar kanje usaphila uJunior usaphila impela
Shuthi indoda ke ilapha ke ifit. Kakhulu Joshua. Utshatha ke uyama la. Le ndoda ayikwazi ukuthi ngamshiya ihlasele ngokuthanda kwayo ngoba manje izobishiya inkinga. Yilento esiza ke uMaskandi ukuthi ke i-focal point banayo. Shuthi utshatha mengazama nje ukuthi ke amabhola ke awabambe angafuni ukuthi ukuphenduka shaye abalinde labafana igoli lesibili uMaskandi ungalithola. Yebo umsebenzi ke webhenchi lo kufanele bakwenza ukuthi ke yabona ke manje indoda wakho umsebenzi akusikho ukuthi ushayele ngakwe ipali ngaphandle mawubona ukuthi ukuyiposition noma ichance ikhona ukuthi ungakora hold nalifike nje ibhola ubuyisele abadlali laba bangakini egaming ubambe bheka ukuthi uba nozayo you laid it back you lay it back and then space a foot aw Mapente akhona basala phansi akudlalwa la namhlanje bonke bayayifuna le win akufuna bafuna umshaya lapha ugoalkeeper mawungezoshaya kahle imbumbulu ebukekayo Joshua ukude kangaka kuye lokho kuthathe ke kusinikeze thina esidlala nawe inkinga ukuthi awuphasi ngani ngoba unesikhathi kuyisign futhi yokuba desperate kwesinye abakufuni abadlali ukuthi sithe sihambe kangaka safika kwingxenye yama opponent bese wena ubhamza ibhola maka ukuthi uyalishaya fanele ube mhlawumbe uSteven Gerrard ube uHlompo Kekana or ube uSambodi. Yebo njengoba siphela ke isombe sokuqala yabona nanga uNgelo V njengoba umbona la ade ngibone kodwa ke off camera uManenze egijima eyakuya msho khona beyomtshela kona ukuthi ayindoda mususifakela amanzi endlini ubemkhuza kulento yakhe ukuthi angafani noMapensela ngoba makenza njengomapensela ngoba mawudlala la kwi-holding kwi-anchor uphethe ukudla kwabantu uzokuchitha ngicabanga enye into enkulu use overconfident manje into esimshanje uNgelo V use overconfident phela ngoba nayibamba ibhola safuna ukuthi athi 1 athi 2 kubantu abaminus kanti kukuhle kulokho but not all the time. Yes ithi ingoma yamabhinca kusekhaya la noma ngabe izidle zodaka ngiyabona ukuthi bazokhuluma maduzane naye aka noNgelo V sishona khona lapha ezansi kuma presenters ukuthi akhulume nabo. Alrighty, we out here at the final celebrity games in the building. It's Maskandi, it's hip hop or doggy dog. I'm standing here with the real Super Mega. How are you feeling? Roboto. Are you good? Bacardi. Spuna limali. Yes, sir. Tell me, King, you were here last year. How does it feel being here again? And what do you think of the support this time? Well, a big shout out to Vids, big shout out to Kuzani, shout out to Big Zulu. Of course, this year we're also going to be doing it for Ricky Rick, man. R.I.P. Ricky Rick. Of course, we got legends in the building, former players, beautiful atmosphere. It's just such an honor to be part of this. All right, shout out. Thank you so much for being a part of it and doing the most. I did see you operate. Yes, sir. And you're still going to operate in the second half, yeah? Legends in the building. Shabujan. I'm good. Uzizwa kanjani being a part of such a great initiative? I'm fair to being here for the first time last year. It's a great honor, you know. We had Ricky Rick last year, and unfortunately he's not with us now. And wherever he is, we hope he's watching and he's smiling about it. And I mean, look at the fans. Look at the fans, man. It's not a small thing having so many brands together, you know. Even music festival don't pull ama brands at once. Yeah. So it feels really good, man. No. Yeah. Thank you for being a part of it, and thank you for being out here. Tell me, predictions for the score. We're winning 2-0. We're still gonna score one. I'm gonna go one. We're winning 2-0. We're taking the 100K. Roboto. The whole time, Bakari. But bafuna le mali. 100K is up for grabs. Celebrity games, we are out here. Once again, like they said, RP Ricky Rick and everybody else in the industry. The industry, entertainment meets sports. We are out here at Wits. And big shout out to everybody that's watching, as well as the sponsors. Look at the crowd, guys. Let's do more for next year, and let's do more for the other games that are coming through. Sure.
Okay, so announcer umuntu owinile after sekuphele igame. Nakho ke lapha ke okulona lapha ke igoli selingenile nansi elinye ithuba likantshathu beshayile ke lapha Ivan. Ubeshaye kahle kakhulu wasebenza unozinto uJay Roy. Kanti no Junior Khanyo ke wazama laseliphuma eceleni. Ya beyimbi le nto le. Usijava ethwala izandla ekhanda. Usuku osheshe walibala lingakangeni. Ya umdlalo oneyiwombe ngisho nezimo lana obona ngathi kuqina imasele endodeni ubeba sebenza ke uLindo lapha na ke uthanda ukubahlupha impela uLindo nangu lapha na ke umapensela nezakhe zokutayela lapha ibhola ke nansenye indoda lapha na ke number 30. Hello, my name is Kanya Mbao. You may know me from The Wife as Uzandile. I've just had my father's unveiling and I am in the best spirit that I could possibly be in. How many times have you had a dream but afraid to share your idea because you're thinking it's a bit too extravagant, it's a bit out there, it's never been done before, where will I get the time to do it? Well, that has been a problem in my life forever until I met Itawoluetu on set shooting the funeral of Usambulu. I thought to myself, if we can play an imitation of such a perfect funeral, why can't we emulate it in real life? I contacted them and immediately they said, tell us what you have in mind. Without being apologetic, I shared my thoughts and they emulated everything I wanted and even more. So why are you sitting there with the perfect idea of making memories last forever? Itawoluetu can do it for you. I did it. Not only on TV, but in real life too. So why don't you make your life perfect and give them a call? Experience it for yourself. Sekuyaqala bafethu bazobuye beperform after. Wela ufuna ukubula ukuthi mina nawe. Sekuyaqala bafethu bazobuye beperform after. Tell vale radio DJ asi. Isikole njengamanje mangothi yafika kuse u1 uMaskandi 0 ihip hop. Yebo ke lapha ke isombe ke ngesesibili sibona ke lapha ke kuqala yona futhi iqembu leli ke likaMaskandi ilona ke futhi selike lathatha ke ishot yaya lapha ke ku goalkeeper wabadlali ke bayo ihip hop akunanto ke la sibone ke ukuthi bangenze njani ke ngale ke ku left flank iyona la ngase libe ingozi le kodwa ke bayanqaba what a shot! Good goalkeeping. Uphilani Maklubane. Ngathi uphilani Kubane la goalkeeper. Wawenza ke umsebenzi walo bekuzoba ke goal of the day leya ubanike bengenile. Ibhola lakhe la. Ibhola ngathi ke bekuyona hip hop. Uphilani uyaphila ugoalkeeper wakwaNgubane asibonekela ukuthi ingabreaka na uyena lapha uMaskandi ayibithi yambekela leyantwana ithi ibekela lapha na ke uNtshata nango uNtshata ethola futhi ayikota ibhola AK elithola lebhola alishayikanga lapha iphasi yagcwala nango futhi ke uMapensela uReggie wathi ke lapha na ke AKA uthuse dlala ngezandla ngeke ngidlale ke umfana ongaka mina wathi ngeke ngithelwe ngamasaladi intwana engaka nami ngeke ngiyeka yini manje usengaphinda kalula ke mosonelo khadi yebo inkinga iba lapho
uthi uyaxolisa u-AKA kwabanhlanga sibuka nomoya wathi ku-referee ngiyakunika i-yellow card uNkelo V uyena osha le free kick hayi ke le ayifumanga ukujika befanele ijiki ibe ubhanana yebo Ayanqaba. ubeseduze kakhulu namapali kunalento ade efuna ukuyenza ibhola ke lithe lehla bese li ngale kwamapali nale long ball ukuthi ke bangenze njani ke abawulaphana ke hip hop uJunior Khanye uyinkinga nyani impela laphana ke uJunior sabona ke laphana ke ukuthi ke kwenzeka kanjani kodwa ke usekwavimba lapha ugoalkeeper we uThulani lapha uGubane wavimba enye into obekuzoba igoli losuku lapha ubani inzima manje hayi phila niyaphila akhumbula ukuthi emini wena futhi obexakile evimba nama-penalty uyaphila uphilani uphile kuphela nje uphilani uyaphila uphilani senenza ingoma njalo isuka nje manje i-hip hop yazi yenzeni ingoma niyadlala nani next year imbili ya-free kick kodwa-ke uJunior Khanye ngithe ngathi ufuna ukuxosha konke ebholeni ukhona naye no-AKA akasuki futhi uyabona ukuthi bafuna konke okuphilayo abangase bakuthathe le free kick isendaweni embi Josh yebo ake sibheke la angathi u-AKA ubashaye nama-free kick bantu benkosi muhle ngetechnique intshosho u-AKA hayi ake simbheke bafethu bangabala no-goalkeeper uzomani niphathi nendawo hayi fanele wenzela ukulunguza ubekude ngaphambi kwakhe intshosho luyamsitha manje uyaphoqeka ukulunguza AKA waselishiyela leya ndoda hayi kuyaphila ukuphilana okay akafunela i-contract phela bonke abantu bala baphelele i-off season naku ukhipha ukhipha-ke iminyaka ayisebenzi Joshua ngeke ukuthi ikehla kodwa ke kuyasho ukuthi udlala kuphi iminyaka esemngaki usenga-improve yini ma ushawa zinsizwa nje ngikhumbula kwakuyisikho la ufike iHolland izodlala Ellis Park bamshaya uBrian Baloyi angazothi nje bamthengile kuyashintsha futhi lathi uNjoko lo faka ijezi number 11 yebo uqobo lwakhe kuMaskandi ya kuMaskandi uyena ozongena ngiyambona noBig Zulu uyanyakaza manje ufuna ukuyilungisa lento hayi kodwa ke igame siyashesha manje nangazi mhlawumbe kame angisengisho ukuthi nanginothatha bethi ke hayi akeze hayi ukwayisha kodwa ishot eyodwa uyangena kuNjoko endaweni ke kaTshatha umfoka Ngcobe ngathi nangu nonto encane la nonto encane bathi sekuyisikhathi sento ezincane ke manje kuphuma yena umnikazi womcimbi uKhuzani bakhawulana naye ke u-AKA usebiza ihlelo zakhe ukuthi hayi uyaphuma noKhuzani kuphume uKhuzani kwangena uNtencane nangu Big Zulu uyangena ungene endaweni kabani uBig Zulu sombona ukuthi khona manje bamdonsile unumber 6 lapha ku hip hop uBlackie futhi ungene endaweni yakhe ke lapha uBig Zulu
asazi ke noma uBig Zulu ipace yale game manje izohambisana nani naye. Yamazi ke into eyithathwayo uBig Zulu angayicela nawe useliphethe ibhola. Ufuna ukushaya le free kick. Useliphethe impela. Sibona ukuthi ungena nani ngoba phela bayadliwa. Uyabona lapho ukuthi khona uBig Zulu aka bame qamama nalo. Nangu noSijavu uyaluka. Bafuna ukuza begijima. Nangu aka ubeshayile na shame. Lisuke ibhola lithatha idip bese lidlule phezulu kwepale. Ubani belisheshela ithatha idip belingayingozi. Kakhulu uNtshosho uyabona nje ihip hop kicindezele ke manje. Balidinga bona shame igoli ngoba uma ngabe lapha ke isikhathi asilindi umuntu nkosiyami ba ulungisile icoach ya lapha ke ye hip hop. I-back pass. V. Nangapana uReggie. uNdlovu. Indoda yalinda ibhola lafika. Ayikulo. Uthe ncane hayi akulona ibhasi alizi stop. Hayi akulona ibhasi ukuthi liyangona ukuthi ngisestopini lana ngimila. Asiboneke lapho ukuthi ke bangenze njani ke abafana ke behip hop ke lapha ku D line kodwa ke kwala odlale ngomsebenzi kuJunior Khaya. Angikholwa namuntu ube lifika ibhola asazi ukuthi ufuna ukwenzani kulona noma ngalo. Bakhala ke abamaskandi bathi aka uyasiphusha ref. Aka uyakuthi angizwanga kuthiwani. Akabheke usene yellow card vele. Ngisafuna ukukubuza ukuthi bekuthiwe kufanele iqembu neqembu kube khona la kudlala khona intokazi ngapha nangapha kodwa ifinal akathi lolo daba lisazitshiwe kwabanje. Ifinal phela manje. Kodwa nentokazi angikholwa ukuthi khona efisa ukungena la. Hayi bazomnyathela la. Uyabona nje ukuthi inhliziyo asekho la. Kuyashuba. Kushubile. Kushubile. Beyilungile leminye imidlalo. Sekuthanda ukuba nzima ke manje. Nankela uthi uNompempe uthi uthole ibhola nangumapensela kodwa akayikhona. Nange manje lapha ke beku uyena la uPrince Zulu Phumuzo lapha ke nangapha uPhumuzo Manenze angathathi neze kalulu uPhumuzo ibhola liyaphunyuka mina ngangabona uSteven Gerrard ewa sadliwa wahamba uDemba Ba uyakhumbula Demba Ba nange manje lapha uJunior Khanye Ndumiso usithole kodwa ke kwase konakala ala phana ke asibonela ukuthi ke kwenzekani ibhola ke nala ke asibonela lapho ukuthi ke angenze njani la umfana lona ke uThibo Phumile loyo kodwa ke udlayi lo ugqoka ujezi number 9 iyahlupha ke mayisinjalo nanto ushintsho ngena uSjava Phuma aka kungena uSjava hayi le ndaba ukushintshana ngamajezi inkinga
uma nje kungalunga yona lemidlalo ke ingaba sezingeni eliphezulu kakhulu. Kungene uSjava. Angazi ke nangabe uSjava ijezi lihlezi lapha. La likhona ukuthi uzodlala. Uzodlala iskindi masihlezi lapha. Sihlala lapha vele. Bese udlala liphika ibhola. Ayi kuba nzima lapho kodwa ke usijwayele. Kuphume bani? Phumo aka kwangena yena uSjava. Yabona ngendlela edlala ngakhona iMaskandi FC ayisafuni laba bakore. Lendoda kwehle iskini kwehle wonke kuvela izinga. Nangu uvi yabona into manje sekufanele yenziwe abafana beMaskandi manje sibo ukuthi must keep ball possession. Iyona nto manje ezobasindisa la ukuthi bangayiwina le game ngo-1-0 ngoba okuningi sebekwenzile lapha ke okufanele bekuyinto encane lo yathi zama ngale jezi number 7 kodwa ke kufanele baligcine ibhola ke ingozi ke le 4 against 3 ingozi le hayi ubathena offside phela le belifaka bevela iduku be offside uBig Zulu. Unokwabambezela kamabhola manje uJunior Khanye kwesinye isikhathi. Gelo V mapetsela asiboneke offside noma offside. Hey mina ngase ngibone abalandeli balabaculi babathanda becula babathande bedlala ibhola ngokulinganayo. Ayi impela ayi isilinganiso silingana ncamashi. Hawu uyakhala ke uyakhala uSjava hayibo uBig Zulu uyakhala ukhala ke kodwa uphakamise iduku referee's assistant akajajelanga nje ureferee. Mangibheka Joshua uMaskandi uno 15 minutes phakathi kwawo nalendebe. Angiboni manje la ngendlela sebe organize lapha emuva kodwa ke bake bavula la ku 4 against 3 athi siboneke la ukuthi abela abayo ke iMaskandi into sekufanele manje ukugcina ibhola nakho nje sekusemqoka nangilaphana ke uGelo V bazothini ku8 kungaphandle noma kungaphakathi ithi sibone ukuthi kungaphandle uzamile ukuthola imomentum embeka kulomhlaba ngale ayi kwala khona kungaphandle uyokhomba ku referee ukuthi bengingaphandle uthi referee angibuzanga ukuthi ubuka uphi ngiyabhala mina ureferee maselibeka kude kanje udonga Joshua uyufisa ukuthi angathi angalibeka eduzane ngoba mawubuka isikhala phakathi kwala emkhona nebhola umuntu unesikhathi sonke sokuphika isport sokubona ukuthi kwenzekani ngale umithi igoalkeeper no goalkeeper mfishane base ubani lo mapensela yebo yena umoshile eke siboneke la ukuthi bangenze njani ke la nabe emvezela ke onside laphana ke uBig Zulu uhamba na uyahudula wonke umuntu nango ke la enza ke base bemthatha ke ubantu benza iphutha usenzo wabafana laba beMaskandi uphasela opponent kodwa ke siboneke la
ziyathengana uJunior Khanye bathi hayi khona sokuvimba thina sizinsizwa asibona uNdlovu nange lapho onside uNjogo wenzani nomuntu abazomphathela phasela bese offside kwayena bekumele ukuthi enze kangcono ke kutheni ke mhlawumbe alindeke ukuthi ke bamsupport ave nansi igame yahamba nesikhathi siyahamba sekuyimzuzu nje eyenza ukuthi ubone ukuthi ngathi ninakho ukuyishonela i-hip hop mayingenzi lutho manje ake sibone ke lapha ke le bhola ayikhona lapha ubani uJunior beli fast kakhulu le bhola kungena uDuncan uSkuva lelo jezi selisukile manje ku touchline seliya kuSkuva ujezi number 11 kungena uSkuva manje yes uDuncan kuphuma number 5 phuma uPrince Zulu yebo benza kahle bakhipha i-defender manje ngoba okuyikona bakufuna kakhulu igoli ngathi isiphinde yahoxa futhi ilensizwa uSjava shoot ayalivumi kahle kule weekend iyadlala nithethwayo kabi kakhulu ibuya khona la kule nkundla kodwa ke ngibona ngokutebhisa kakhulu kodwa yayibaqeda itebhise kanje ngonyaka odlule uSjava ngaqala ukumazi esadlala kuyi-zone 14 kuleya show leya ababedlala kuyona babe act ngangithi uya act hayi ngangithi mangibona hayi udlala impela nje uyalazi ibhola kakhulu angithi sathi masixoxa wathi hayi bakufanele ngikhethe ke phakathi komculo nevet yagcina ngikhethe umculo hayibo asibone lapha ke ahlakaniphile ukuphilana asibone uReggie lokhu njane what a first touch kodwa ke nathi-ke manje nansi enye yellow card futhi angathi sogcina sibone i-yellow card uReggie nobakavaldo bayazana badlala indosoka ndawonye yikho befit kangaka labafana manje uyazi ubone ukuthi uyazi ubaba kavaldo ukuthi ubesehambile awuthi ngimbambe ngisamthola baba kavaldo unumber bani ulindo uthole lapha ke i-yellow card asikho isikhathi sokulala phansi mangabe isikhathi sihamba kanjeni yadliwa impela kuyosala u10 minutes manje awu ngeke abulala ubuthongo uBig Zulu Khuzani emholodela bangase lo mcimbi uphele kanje ayazini okuyinto enhle inhle ngempela lento iyakha umoya wobumbano kubaculi sethemba nabangakaboni bohamba babone beze nabo bafike bazobamba iqhaza ngathi usebuyele ke uTipo Touch emidlalweni wakhe usebuya ke manje emidlalweni bewuqalile wabuye waphuma usebuya nosikisi ke manje ubhalile Joshua asazi ukuthi bekade ephumelani ngoba akadlalanga no5 minutes lo muntu waphuma njoba ebuya futhi asibona uSjava awuzani manje la ongelo V bathi khona nasi lapha kuyihwalalela bakithi hip hop kuyihwalalela impela kuyihwalalela nawusibheka isikhathi sisho kanje basop seleke cisho manje la ku 8 minutes ukuthi kube i-drop match wawuye usho Ntshosho uthi isikhathi asilindi hayi asikaze salinda into ehlupha nje la emhlabeni into eyinkinga nje isikhathi siyahlupha kabi uma umuntu ukhulwa uyaguga asimi siyabala yathi enye insizwa imthanda kabi umshayeli webhanoyi ngoba
uyena onesibindi sokushiya unkosikazi wayo ema engakabi ready yona ayikwazi ukwenza lokho ngoba ugcina isikhathi hey hayi isikhathi sinkinga emhlabeni akho nto kungama yonke into asimi kodwa isikhathi asikaze sama ngesibonekela lebhola uReggie wenzani Reggie wayishisa ngempela indlu washiya ikhandlela likhanya naye le ndoda ewu7 Ivan hip hop bamkhombisile lapha uReggie ukuthi ibhola leli baba udlala wedwa iyahlupha indaba yokutayela ngoba mase kunje yabona emidlalweni nje ayifuneki uphethe ukudla kwabantu uzokuchitha indaba yokutayela emidlalweni nje manje osuke usunje ngalendlela kumdlalo futhi wefinal ukutayela nje kufanele ukuyena nenjabulo yakho kumele uyilawule yebo wacabanga ukuthi kulula uyabona bamcela number 7 akaboni ukuthi ugqoka number 7 uthi ngibizelwani mina cha number 7 ucelwa ngaphandle ucabanga ukuthi bamcoach uyakhala uthi ngingena nje bafowethu ngiyakhala yabona uyaxabana necoach uyenyanya imnyanyisa lento kodwa enye inkinga ke ngehip hop kule tournament ayi bawashaya kakhulu amasaphi ntshosho ebaningi okuyinto ke wrong woho asiboneke lapha ke undumiso usithole ukuthi imuphi umonakala ngawukhanda goal kick wavelwa referee mesebaleke endaweni yesigameko akushiya ukhala yilo muntu opheka ibhodwe lapha nazo zonke inongo avela likhohle la lisha ekugcineni sekufuthiwe ukudla akhohle ukucima istofu akuthestwa ukuthi hayi kulungile kodwa angasicimi istofu nangu uphilana kushuthi uyayibuka iPSL uliyaziwe yini udethu referee ngesikhathi yeke umdlalo webhola wawushilo George uthi umdlalo weyigebengu lento ibhola uphuma udzoko ukuthi omtshele lokhu kwase kuba uyena okhuluma kuqala awubheka ubhizi uhleka uJunior uthi hayi mfana la ngeke sivalile umnyango la uyasho angithi uyayazi indaba yebhola neDavid nama nezinye indawo I'm sure uthi uphumuza boy ayisipani iDavid namhlanje ushaya kusikhe eDavid la noSkapi nampa abadlali behip hop bayosiza hayi abeyili kosiza bomtshela ukuthi msudlala ngathi wena msuzodlala ngathi Philani sukuma sidlale udlala ngabo hepela uPhilani yakutshela bona abantu ayabuya manje inhlokomo yamaskandi yabuya inhlokomo yamaskandi kukhoneke ingoba abaqedile beyishaya ukuthi besithi sizodlala safika khona abamapiyano sabe saqeda uyaphila uPhilani haya abobonga abakamaskandi ngogoalkeeper abanaye wenzani uPhilani uba nomazinga angazi Joshua kwele simbuzi unayo ingoma uthini ngoba yakhe sakhala kwasuka lokho kodwa wayekhona nangonyaka odlule wayekhona enza nje asibona ukuthi ke bayavala yini amakhethini bengithi laphana bazama into encane yacishe yenza into enkulu into encane bakhipha u2 shot hey bayashintsha bo hayi usuzodideka manje
kukhona Hawu bakhipha uthi Bothach manje babuyisela ubaba kaValdo. Zaze zadideka ingane ze hip hop Joshua. Nakathathu. Hayi ukhishwa akulingene uthi Bothach. Hayi sokumile manje crowd. Ayikhona i-crowd ethi ke bayabona manje abakamaskandi ukuthi umdlalo ke isikhathi siyabavuna kusele ngaphansi ka 3 minutes ke manje nanso ke into nangaphumelela lapha. Hey uba lona ejubane elikaka imoto phela leya ngathi ugibela isikudi. Hey ngalezi ikhathi sekulayithi kanje umuntu usagijima manje. Asibonela uJunior into encane ubezama ayibonala yehe nansi asibonela phana goal number 2 yep wageja ungene yini lapha ubani ushonga yini inkinga yakhe akabange sabheka uthuso ubona uDonald ezama ukuyolungisa iphutha lakhe ngoba phela uDonald ugijima ngathi nje uyayijogela kanti kuyadlala ibhola la nanso ke manje la uma ngabe lingangena le bhola sekungaba inkinga ngoba ngabe u2-0 angabe ibhola lisasentwa lapha na ke lisasuwe center bese ibhola liyodlanini nangu Junior khanye akhona tuphasa lapha na kodwa ke kwashuthi ke ukhona manje lapha na ke nayo le ndoda eqetha ukugeja lapha ke uyena la insizwa eshonga abonizonze ngani manje la ulindele isupport nangu manje lapha ungelo uvi abone ngale ke kwesokudla ke u-right wing benze njani ke abafana kodwa ke labahlula ibhola lafika la goalkeeper uyena oliqoshayo ke manje ushwiba izandla lapha uthi awucishe saqeda bese kumnyama amehlo Joshua kumnyama amehlo ethi nje ethi ngiyaqeda ubejajile ureferee hayi khona ujajile ureferee bekune offside lapha hey uNjogo uyakhishwa naye eyifikela ngakho kodwa ungenela uTshatha phela uNjogo njobe secela uxolo nje akenzi izona uBig Zulu ukhala ku referee put the ball down manager put the ball down yabona isikhathi siphelile ke manje asibheke ukuthi inaphakama uqwembe lizothi ke how many minutes sifuna ukubona ukuthi kwengezwa isikhathi esikanani offside lapha uReggie uNdlovu yasibona ke lapha ibhola ubaba kabani lo number 4 kaValdo ubaba kaValdo uLindo ngomthetho isikhathi somdlalo regulation time uphelile kufanele ngabe liyaphakama manje uqwembe oluthi kwengezwa imzuzu emingaki kodwa ngokwami angisaboni ibuya manje la hip hop Joshua uMaskandi into ezusizile wenza isimanga uMaskandi wahamba wayojimela ePitoli kwadlala imidlalo yamine namaqembu adlala ku-ABC Motsepe League upractice nje njengoba ubona ispirit sabo sisihle kanje and i-practice match yokugcina yabo bayidlale ngolesihlanu eLucas Moripe Stadium so i-stage lesikubona basijwayele njengoba ubona bene-shape enhle kangaka kodwa mhlawumbe ngase kuphele lokho nali ithuba Joshua philani wakhombisa impilo uyaphila uphilana sibona uBig Zulu angazuthi ushwi uyena umuntu wakha nje alikho ke eBackville ibility eliphakeme kangaka leli eBackville siyacula
bese siyantshontsha nje khona ingoma ethi eBackville siyacula bese siyantshontsha nje sitshala ugwayi oluhlaza bakwenza ngempela lokho yangena ke intokazi ke yokuqala benza kahle banikeze ithuba nansi ke i-goal kick isikhathi ke siphelile naso aliphakami ngani kanti loluqwembe aliphakami ngani ukuthi uliphethe nje okusho ukuthi uphazanyiswa amasapho kufanele amasapho ame asitshela ukuthi isikhathi lingayingozi leli kodwa ke ngokwami ke eqembini leli ke likaMaskandi uma ingakoranga uyi-hip hop man of the match yami uPhilani lapha uNgubane nangu Reggie hawu Reggie wenze konke okuhle nje bese kuthi ke nakufanele ke uqede ubusiyamosha ngisho ukuthi madoda isikhathi sami noma iwashi lami yazi i-right back okay ja uthi uMaskandi awubuyi nje kaMayimani wayolanda something bakwethu inkinga yeqembu likaMaskandi i-right back ifile ngale yabona manje hayi bakwenze konke abe hip hop akukho lona igoli ilona elingekho bakhala manje kuthiwa hayi lo mdlalo ufuna ngabe uphelile yabona ngendlela okushintshwa ngakhona abanye bazogcina bedlala bowu-13 sake sadlala Ivan kokuphi eMaritzburg eHarry Gwala ngafaka abadlali abawu-12 baze babone ekugcineni futhi ukhona wabahlebela waphela-ke umdlalo nampa ompetha abasha madoda bawula umdlalo lona Celebrity Games nyaka ka-2022 ama-champions uMaskandi go-1-0 igoli elingene ngesombe laphana-ke sokuqala siyababongela ezakhe lapha yebo man of the match akukho futhi okunye ongakusho Ivan abadlali bakaMaskandi bagijima nabalandeli bonke bawuphakamisa ugoalkeeper bayamvuma ukuthi singompetha namhlanje uwena ngale kwalokho impela ngaba siyiphethe le ndondo esiyiphethe uyabona manje hayi uyabona weshuku lokhu kusandisa umbango ngoba manje thathini hip hop le ndebe yayithatha ke manje Maskandi uthatha funa ukuthi ayizophinde iphele lempi ayiphinde iphele ngoba isuka la ngoDisemba lempi iya kwingoma enqamula unyaka ziyakhala nakhona kambe hayi mawubona laphana kuyacelebratewa uculwa ke kamnandi laba abadlali nabo bonke nje abakaMaskandi abaphume ngobuningi babo otshathu ugodo nabo naba bakhona baya kusijavu usijavu uyabaleka kuthiwa wena le ndoda wena sikubonile uqhela laphana ulokhuza lesizwa-ke umnqobi yazo edume ngenye ingoma nje ezimnandi uyena ofike waqhela lapha njengoba ubona-ke bejayiva bevuma ingoma ehlanganise nendlela ekujatshulwa ngayo ebholweni mangethe abafanele Ivan ukuthi bajabule abakaMaskandi bese kuzoba buhlungu kakhulu inhliziyo zabo uma ngabe bebengaphinde futhi behlule yiqembu elilodwa lapha hip hop bazamile hip hop kodwa ke ugoalkeeper ngempela njengoba ngishilo ngathi my man of the match uPhilani lapha uNgubane ukhomise ukuphila uPhilani ukuthi ngempela uyaphila uyayazi lapha into ayenzayo
mawubuka isimo indlela esiyisona enkundleni ubunye ubumbano olwenzakala ngale mdlalo lubiza ukuthi wonke umuntu othanda ubunye ayiseke into kanje ukuseka ke mangethe kuqala ekuthenini usakela abayenzayo ungafuni ukuyoqala enye uthi uyakopela Ivan nansi ingoma nasi esikaMaskandi back Angithi uyalibona kubumbano uMaskandi beshaya ingoma ndawonye hayi no ungafuni Ivan uyozasondele manje othi akafuni yena ufuna ukuba isiqhingi hayi kunzima mangabe kunje indaba njoba ngikhuluma lento ngikhuluma ngoba nayi indaba bengikhuluma ngoba ngicabanga yena lapha igcokama ukuthi lona kungani lingekho la nale selingenile selizo celebrate nalo ngifuna ukubona ukuthi bazoxhawulana yini noKhuzana ke sibheke into eyenzekile namhlanje u-AKA baxhawulene noCasper Nyuvest bajabulelana bajabulelana ake soza kuzoba ne-interview noKhuzani sizoza ukuthi uthini naye ngalesimo asibonayo la. And there you have it, the victors of this tournament are the Maskandi gang that are led by Khuzani. And I mean, right now, we're really excited. As you can see, it's very rowdy. Everyone is really, really upset because they were expecting hip-hop to walk away with it, but that was not to be. We're trying to talk to Khuzani, and a lot of people are talking to Khuzani. I don't know where he is, but he's somewhere behind of me. Yeah, he is someone... Ninjani. Ngiyaphila. Yazi ngithi ngiyakubamba kumatasa lana. Usizwa kanjani 100 tawo wonke? Yes, let's talk about you being captain of the Maskandi team today. How was that? Angazi but ngiyabonga kakhulu. Cebo lethu ngathini kuba? Siyabonga support abasinike yona, siyabonga. Engathi u-emotional kanje Khuzani. Hayibo. And that's where we're going to leave it, right? Khuzani is just really overwhelmed. As you can see, he's very excited. When he was standing next to me before he was on camera, he was like, how? 100 tawa wonke. And that's exactly what they get to pocket within their pockets today. We'll try to talk to the other players, but I'll see who I can grab because it's really rowdy. It's very exciting, but Phumudzo Manenje did say that they were the victors, and exactly that's what happened. Yebo, indlela la ajabule ngayo uKhuzani Ivan ngicela sibheke la sekunegxokama elisha eliqeda nje ukufika lingena enkundleni ngifuna uKhuzani sevele angazi noma iyo lento emenza ukuthi angabe senza interview kahle hle kumphazamisile kodwa ngendlela ajabule ngakhona uKhuzani njoba bisho present ukuthi is overwhelmed ukuthi uzoya yena ayombongela lapha igcokama lisha lizoyani lombongela yena lapha uKhuzani uphumile uKhuzani ungene ngaphansi kwethanela angenzeka phela ubedlala nanoma yini emphoqa ukuthi aye khona kodwa okwenzakela ke sibuyele ke mhlambe lapha ezansi siza ukuthi bathini Phumudzo Manenje. Now, the man who called it before everything happened is Phumudzo Manenje, and he stands with me right now. The man who had the key. You did say that you guys were the winners today, and that's exactly what happened. I told you that I took the key and threw it in the ocean in KZN. They went to look for the key. They couldn't find that key. We managed to keep a clean sheet, and I'm happy that we were champions. He just yophakamisa lapha, and I think it was a good game from all the guys, and I'm very proud of the performance of the guys. We really prepared well for this, and I thought that we really played well as a team. Let's talk about the preparation. How did that actually go about? Because you guys are men from different walks of life, different industries, different lives. I couldn't even make it on Friday to go to training because I had work, but the guys trained on Friday in the morning, and then they managed to play a friendly game. And they lost that friendly game, but the important thing was the learning curves from that friendly game. We fixed whatever needed to be fixed, and we did very well in today's game. Sorry, it's not. I have to ask you this. As much as you were playing, I know you were analyzing there. Let's talk about your goalkeeper. What a shot stopper.
I think as you can hear, my voice is gone. I was conducting traffic at the back. I was trying to get players into positions. And yes, it was a full house. It was difficult for the players to be able to hear what I was saying. That's why my voice is gone. But whenever we needed our goalkeeper to come to rescue us as the back four, he really came out and made great saves. So my voice is gone, but I'm happy that my voice is gone, but we managed to keep a clean sheet. Well, congratulations, champion. Enjoy the 100th hour. 100th hour. It's Nemali, man. And that's exactly what it is. Joining with me right now is Ureji. Reggie now, you know him as Uma Pensela, you know him as the commentator. Yazini, I was really shook with the performance that he put up. Kunjani? Idlalile TV. How are you doing? No, ngiyaphila. Great atmosphere. And sibonga nabantu nje abaphumile bazoyisupport initiative. Ngakhumbula kahle iqale eSentin and it was just two teams, hip hop noMaskandi. This time around we had amapiano, we had iGqom, and look at the atmosphere. Imagine next year ukuthi izoba njani. And thanks to all the sponsors who came through. And ekuzoba into ezoba nkulu ngendlela esimanga. What a game, we final. What a game, you put on such a stellar performance. Futhi I was thinking ukuthi kunama scout lana, you're trying to get yourself into a team. Kunjalo? No, akukho njalo. League yavula this coming month in August. SuperSport ungimele izobe idlala iTV. AKA gave him a hard time. What's wakubamba kancane? How do you feel about that? No, AKA ungidonsile but umdlalo, you understand. Manje sengimbhithile it's a must ukuthi enze sure ukuthi angikhona ukudlula and then bayibekile free kick but ngimbone sephumile ubonile ukuthi hayi izonginika inkinga le pensela. Well, there you have it, Uma Pensela. This is someone that you really want to see, right? The football season does kick off next month, and this is someone you need to look out for. Not only is he good with the commentary, but also he's got those quick feet. Sabanga kakhulu uyabona ke itumelenge lapha ezantsi kade ekhuluma nabo ikhona ke ilokhuzana icebo lethu okuyibona abaxhasi hayibo 200 yebo imali lapha ke ekhona njengamanje ke sozo ukuthi ke lo 200,000 rand kuzokwenzekani ke lapha ngawo kodwa sibona ke ukujabula kwesimangaliso eqembini leli ke lika Maskandi ngoba libuyisa induku ayivini yes payback time lapha namhlanje ukuthi ke lamadoda ke asishaya ngonyaka lapha ke ofile sifuna ke lapha ke nathi ukusiphiniselela ke kodwa baphumelele siyababongela ke kakhulu abafana ke lapha baka Maskandi basebenzile ngempela besebenza ngokukhulu ukuzimisela yona ke indebe enhle le ebidlalelo suku namhlanje esizophakanyiswa ibona ke oMaskandi ompetha ke bakulonyaka awenza isiqiniseko sokuthi yonke lento eyenzeka la iba impumelelo ngendlela ke emangalisayo nokuthi nje emakhaya bayakwazi ukuthi ke bayibone iyaqhuma ingoma lapha kubadlali bakaMaskandi nobumbano ke ngendlela emangalisayo bakade ke lukhonjiswa njengoba ubona ke manje sebezonikezwa uyena ke uphosha ngokwenza kakhe lo ophambili ubesengenile abazothatha ke i-runners up medals bakhona eceleni kwescreen sakho ukuqinisekisa ukuthi bayakuthola lokho khona ke bayibeke phambili intokazi lapha ke ku-hip hop ukhona noSijava eduze ngicabanga ukuthi uSijava ayibengekho fit namhlanje uyadlala kakhulu manje yebo namhlanje ke nami ngithi ngifuna ukuyibona lento ebeningixoxela yona kodwa ke akaqedanga nayo lapha ke u5 minutes ke enkundleni kodwa ke nje ukuthi ungenile Ivan noma ngabe bengaphilanga kodwa ke kuyinto enkulu lapha ke uma umdlali usuke ekhombisa into enkulu njoba ke lapha ke silindele ukuthi kuphuma ama medals bese silindela futhi sibone ke la seyiphakama lapha ke indebe la iphakanyiswa ke iqembu ke la uMaskanda nazi ke la ama runners up Ivan banikeza ke izindondo zabo mabeqeda ke la kobe sokuza ke zona ingqungqulu kuze bona lapha ke ompetha
bayo ke la le celebrity tournament yakhe laphana ke u2 laphana ke u2022 uma ungabheka i-dedication ekhona kulabadlali ababaculi iyamangaza ngoba abadlala umdlalo wokuqala ekseni namanje baselokhu bakhona bathatha ke uJunior Khanye manje ubaba kaValdo lo abamkhawula indodana yakhe uValdo abajwayele ukubonakala nayo einkundleni zokuxhumana kuswele ekuncane bayo bexoxa nje njengobaba nendodana nangu Questa naye udlalile kwigame yokuqala ekseni uQuesta wangadlala futhi isikhathi esiningi njengoba besisho ukuthi bekushintshwana njalo osukwini namhlanje. Yebo umuntu ke ongasekho la nobe khona ke emidlalweni lapha na ke ku first semi final yedlalo yona hip hop uyena lapha na ke insizwa lena ke uCasper Nyovest uyena ongasekho nange manje kusondela insizwa yaseBackville uBig Zulu uyena la nange lapha na ke eyithatha uBig Zulu ufaka iskipa esikhumbula uRicky Rick insizwa edlule emhlabeni kuona lo nyaka babesondelene with the close babesondelene kakhulu bezwana nale ngoma le imali eningi akhona amavesi kaRicky Rick kuyona shame lapha na ke into enhle ke le ayenzayo la insizwa la uBig Zulu yabona Ivan ngakufungela this tournament is going to become big, it's going to grow izokhula ngempela ngendlela la engibona ngakhona angazi kunyaka uzayo ukuthi kobe kwenzekani la ngoba njengoba kade sikhuluma umdlalo uqhubeka ukuthi nabadlala eminye imidlalo abacula eminye uhlobo lomculo nabo bayamemeza bathi hayi sikhona kuze kube khona nabathi thina siyabadlali beyinsimbi nathi siyakwazi ukudlala uyabona ukuthi le mdlalo isazoba into enkulu ngikhumbula sisesentini ngonyaka odlule kwakumakhaza ngendlela emangalisayo kodwa sonke sagcina sikhohliwe ukuthi kumakhaza ngendlela umdlalo owawuyiyona ke kwafika la ezinye insizwa zegospel bethi iziqala nje lemidlalo bake kwakhulunywa ukuthi bazongena kodwa ke kwagcina ke bangabikho ukuxhumana okukahle lokho okudala ukuthi ke kungabe senzeka nasi ke insizwa zikaMaskandi lapha ma-ai ziza ngengoma lapha ke njengoba sibona la zisondela napha lapha ke uNtshata naye simbona lapha ke ukhona nangilaphana ke ukufoka manager manager uqhosha ngokwenza kwayo uqhosha lo laba insizwa ke ziyasondela sifuna la engithemba ukuthi ke okugcina uma sekuphakama indebe sibone ukuthi ke kuhamba kanjani yabona ufaka unumber 7 into encane nangiyanotshatha emva kwakhe awuzidlalile le insizwa lezi ezimbili unombolo 6 nonombolo 9 bebeshubisa noma bekushintshane ngawo ngikhuluma ke ngosenzo nokwazi emidlalweni wokuqala babe nomdlalo omuhle nakosibili baba nomdlalo omuhle manje sekuzophakama indebe sekuzo celebratewa sekuzobonakala ukuthi inkulu into enziwe eGauteng wathi omunye hawu nikwazi nje ukuthi nivele nibiza abantu nje bazobuka abaculi kuphela babe khona namhlanje bekhokha 150 hey yagcwala phambi inkulu ayivina ngithi yona nami into engithusile ngabathandi bomculo nanokuthi nje laba abaculi laba bathandwa kangakanani iconnection abanayo nabalandeli babo la ngempela into la lapha ngempela ke enikeza ugqozi la kubona abalandeli nabaculi uqobo lwabo ukuthi unawubheke imali 150 kuye up to 300 rand kodwa ke abalandeli bathe ngoba sobe sibona abantu esibathandayo abasinikeza ukudla kwendlebe esikuthandayo angeke singayi angeke futhi singayikhokhile imali
uyakhumbula nathi masifike ekseni abaqaphi lapha esangweni bathe hey ngathi kuzoba mnandi ke namhlanje abantu bavela nje bagcwala ekseni kanje ekseni bakhombisa uthando Ivan afuthi angazi nasekufakwa njoba kuthiwa ke bacabangela ukwenza i-top 8 mhlawumbe ukuthi mangabe khambe kahle izinto zasheshe zahlangana ukuthi ke kuhlanganise ama-team awu-8 ngonyaka ozayo lo u-2023 sobona ke la silindele ukapteni silindele yena uKhuzani ukuthi simbone eyiphakamisa ke lapha indebe okuyinto la ngempela esesilindele wonke umuntu ayilindele ekhaya kulaba ababhekile kuyo yonke into eyenzekayo la eMill Park nangla silindele ke obasafuna ukushaya ingoma abafana abadala onanso ke lapha indebe nangu uKhuzani waseyiphakamisa sithi nje ke halala Maskandi halala lapha ke kuyena uKhuzani umfoka Mpungose okuyena lapha ke umholi walole iqembu leli lakhe likaMaskandi ngokuthi ke baphumelele ukuba bengompetha kuyona lapha unyaka ka-2022 uyabona ke manje ngathi siyayisonga lento njengoba ke ubona ama-celebrations behamba ukuba noMaskandi beya kumalandeli ebebelokhu bebaseke njalo bayiphakamisa phambi kwabo le ndebe uyabona-ke ukuthi Mangethe usuku lolu lubonakala ngathi lube lufushane ngendlela izinto ezenzeke ngakhona sesibona-ke ama-celebration commentary team u-Ivan okaShlophe uSibuko kaShangase uyena uMangethe uJoe wakwaHudla bebekhona-ke nabasakazi bethu beshaya ama-interviews lapha-ke ezansi kubandakanye-ke nabo-ke iTumeleng norefri abasiphathele kahle umdlalo nethimba lonke 2022 sithi hayi Mangethe asiyibambe la kwanamhlanje. Owinile ke leyo 2500 cela simshayele ihlobo. Insizwa leyilandela uMaskandi. Iwinile 2000. Usenza nje manje mfowethu. Ngijabule kakhulu ngizoqale ngikhonzele umama. Ukhonzela umama uyona bona ngale mali. Ngengoma kaKhuzani ethi ake nibizeni phela lapho madoda. Uthi ukhonzela umama ngengoma kaKhuzani. Le mali ke mfethu uzohamba uyohlawula ngayo. Usuna engane? Yebo ngiyohlawula ngayo le mali. Sicela iMaskandi. uMaskandi uzothatha isithombe la. Sicela uzothatha isithombe la bafowethu isikhathi asekho. Maskandi sicela uzothatha isithombe ngala. Kuyibhena. Sicela uzothatha isithombe ngala. So there you have it. It's the second edition of Jamming to Soccer right here at Mill Park Stadium. And I mean, it was an absolute vibe. For the first time, we had 4 teams. Last year, it was just 2 teams. It was Hip Hop versus Maskandi. This year, they introduced Gom. And then we also had Amapiano. How do I even forget Amapiano? I mean, I'm from Alex. But I can tell you, it was something that brought the players all together. And I think that's what matters. Maskandi walk away victorious. And I think it's only fair for me to close off with the Maskandi dance. Because as the Maskandi players did say,
say that they were the ones that are going to walk away victorious. My name is Itumeleng Khosikgadi Yakabanda. It's been an absolute vibe. And we won, baby. And we won. Masan. Masan. Abantu Kwanza kwanzima. Sicela niphume egroundini ngabafethu kusala abadlali kuphela siyacela.